Yes. Ne? Ingekho i-Old Testament kodwa nje kule lincane fanele ufunde. So ingane nengane inalo. Yabo? So sifuna ukuthi sibuyenze emuva lapha ukuthi singakwazi ukuthi mhlambe Thozama ngoba lento ihambisana ngempela nomqondo. Athi kusetshenzwa umqondo womuntu ukuze ngazoma 90 days noma 60 days where if ushinto njalo ngalo 90 days or ngalo 60 days leyo nto ibe wena uyakwazi ukuyiphila ne nokuthi mawufuna ukuyikhipha futhi ngokunjalo same way applies right. So I understand ukuthi sisakhula yonke into sifakiwe safakwa kuyona ukuthi ene asisho lamavesi woza Jesu omncane ungenze kiphi emncane ufunde niqaphele Jesu omncane othebe inhliziyo kanjalo now lento angikhumbuli mina ifundiswa kumina Iqinise umlolozo nje vele ngisho woza Jesu omncane ungenze kiphi emncane Akuyadata manje naleyo ukuthi uJehova ena ungumalusi wami ngangiye ngizwe uma ngabe mhlambe sesithi ene uJehova ungumalusi wami angimeswele. Yes. Yebo like akakho leyo nto futhi according to ene angiyikweswela ngoba angiyikweswela uwodwa nje intshumayelo. Yayizwa lento uyangilalisa kanjalo so sikusho sesikusho nobaba wathi sezulwini siyowusheshisa kuze kuthiwa athi mama hayibo yini njaheni siyashiyana uthola abantu beqenda ngale uyangandastand even in church or in schools othisha and they don't take time ukuthi lo baba wathi ezulwini bawusho like read emntwana ufunde abayifundi abayiphuthi meaning kanti ukuba umuntu bechaza lento iyangena meaning ngiye ngiyibuza mhlawumbe mina ngedwa yini Thozama ekhanda lami elihlabelile slow noma elingasebenzi kahle kwena ngibuka zonke lezi zinto ngisho ngithi uyazi baba wathi ezulwini ngashumayela ngawo unyaka wonke. Yayizwa lento ngisho and uma usushumayela I mean ungafundisa ngawo unyaka wonke uma usufundisile uyothi umuntu noma ewusho abene understand uyoba yayizwa angeke aze agxeke lokhuza abantu bakashembe mase bethi uNkulunkulu wabo bonke abamkhonzayo. Yayizwa bese bewusha lokho belomkhuleko kwasekuseni nani uvuka nathi nani ngoba bazo understand ilink. Yes. Ngebaze bagxeke ama-Muslim uma bese bethe egameni kaMveli Nqango noMuso Nesihawu Nkosi langa lokwahlelela ngowe kuphela simkhonzayo. Yana sethi lento iyafana it just sisho ngamagama ahlukahlukene. You understand? So sifika kwi moment yokugxekana ngoba umqondo wethu ufakwe ezinye izinto. Ithini into ke Thozama mentally njengoba sesilinyazwe kangaka when it comes to lezi zinto about preaching and ukufundisa konke okwayisho ngayizwa ingena kimina ngazi mahlamba abazalwane bazoyizwa ukushumayela yini kube ukubaluleke kangaka kubazalwane kunokuthi bafundise. Hey Indlovukazi nje to separate the two you touching on something very important kule issue esikhuluma ngayo in terms of preaching and teaching kunomehluko omkhulu futhi nakwena kwini ngoba when you are preaching you must be aware ukuthi you are speaking to a mature mind or is at a certain spiritual level when you are preaching. When you are teaching usuku qathulusa umuntu u understand ukuthi you are talking to someone ozomnika ulwazi omsusa phansi okhuphuka naye. Now sinenkinga ukuthi isikhathi esiningi emabandleni siphusha kakhulu the preaching seminar ukuvutha sithi ukuvutha isinakhulu ngoba manje sesine certain ishubani sesine certain expectation yokuthi kuze bese esontweni kunento kumele uphuma uyizwile ngokamoya fanele uphuma uthi ushayile ubani uvuthile ubani ave gijima yabo nalento ukuthi mawufika esontweni fanele uphume ufundile. There is a difference whether ushayile noma ushanga Ndlovukazi but mawungifundise something ayibamba ube kubone high school uthola ukuthi there are teachers maybe maths teacher physical teacher whatever subject lo teacher sokuyifundisa kuyenza ukuthi ishangene classini for that hour uyakufundisa uyagreen akavuthi but uthi mayiphuma kusuke kunento oyibambile ngenxa ukuthi iprocess ye teaching iyawuvumela umqondo to grasp but eye preaching isuka izokukitaza nje izogijimisa. So manje the issue esinayo ukuthi sifuna lo amen nalo kuvuthana nokuthi kugcwala abantu but bayasizakala bayasizakala yini. Now let's just go back to le futhi ngoba ngidila nomqondo fethi mina ngisenkingeni enkonzweni uma ngabe ngizobona izinto zenzeka ngenye indlela kunalento le omunye uzongifakazela ke ukhwini isihleli naye leyo bhonyana yabo uze kulunywane yabo ithi into wanje mina ke njengoba ngimdala ngingaka ngifika enkonzweni ngine physically abused ne
ngalashwa ngendlela yami ngiyamthanda uNkulunkulu. So now watching umuntu eshawa noma mina ngiphinde ngishawa manje ngivukelwe yinto ngivukelwe lento ukuthi sengimdala manje yabo sengingakwazi ukuyibambela. You understand? Now akwenzeki mhlambe kwabanye in the church where kushaywana kulunywana bavukelwe leyo nto manje ngiyebuka makuvukelwe kuthiwa mbambeni yabo usenamadimoni there's something wrong ngaye. Now nokuthi ke Queen Thozama ngiphuma ekhaya where there's so much that is going on. You understand? So ngithi mangabe nami ngisengize ngazi ngangenwa yigulo zami. Uyabona mhlawumbe uthola ukuthi ingqondo yami ibuye yabo ngithi mangibuka uThembi ngimbone ngazuthi yabo uyahleka kanti akahleki yabo bese ngifuna ukuzwa uhlekani ngihlekani yabo kube ngathi manje uyangihleka kanti khona seku wrong ngenxa yokuthi mina ngi-exposed entweni njengalezo. Manje in the church uthi ku experience such things bese kuthiwani bese kuthiwa letheni la emsondezeni la yabo bese kusuka lonke ibandla lizothandazela wena. Angithi mase kuthiwa beyiqiba le yanto bese kulethwa ne-mic the traumatic experience kulethwa ne-mic yabo nibangaki ngobani ngifunani la uyabo. And mind you, Indlovukazi sokusho emlonyeni, if you don't respond to lento show uyashawa some more. Kufanele kuze iphendule lento kuwena ukuthi ubani ushayo uletho ubani lana nihamba nibangaphi. So awusaphenduli ngoba kunento kuwe uyaphendula because you want to release this pain that you are being exposed. Bacindezele bakubambe kanje you can't even move nabo nalabo bacindezele there is a smell manje sesicreate enye into la. You understand? Akusekho right ufuthamiselekile nje lana. Do people understand leyo nto emabandleni? We've got an issue in our hands. And I think it's important ukuthi clarify eqala ukuthi asisho ukuthi kurongo makwenziwa ibandla elithize lokho. Into esizoyiveza sizoveza ama differences ukuaffecta kwabantu engqondweni besuke emakhaya bengahilanga bengadilanga naloma issues sebefike emabandleni. Kunezinto ezinye bangakwazi ukuyireceive kahle ngenxa ama conditions abaphuma kuona nezinto abadlule kuzona. Not to necessarily say ukuthi makuthi ebandleni nenza lokho then sithi kunento erongo ngoba siyafuthamiseleka. We have to police just to create reality. We need to just create clarity nje Indlovukazi. Thank you for that. Kwenzela abantu ba understand ukuthi into esizoba banzi ngayo understand ukuthi umuntu usuka phi eqala ezifika la. By the time and deal with yena and by the time sefika la sesizo instilla our culture and our way of doing siyibandla la suka khona usuka endaweni kanjani. How is this person going to receive le environment esesimfaka kuyona? So umuntu maye reluctant to receive lo shintsho olula ebandleni automatically kuze si enforce process yakho ukuthi sheshe fanele sithi demonic fanele kuba nama stigmas esiwanyamathisela kena ukuze naye yabona ukuthi fanele aphoqe ingqondo yakhe to make I transition yakho ukuthi be quicker than expected ngoba manje mayisesontweni uhleze ekhonjo woza la sikuthandazela manje sontweni so akasakwazi ukuba uye and deal with these wounds. And keep in mind kwayilonto iyodwa Indlovukazi to abanye abantu nawe Queen it affects them dearly ukuthi usenkonzweni usuke ekhaya you are hurt ushayekile ekhaya uhlezi ubekwe eqaleni wedwa you are being stigma guys do associate nezinto ezirongo uyadonsa ubekwele ngala eqaleni ube sufika esontweni nasesontweni kuthiwe hey Thozama woza la ngaphambili again you become a center of attention ngento negative in the church because manje nasekhaya uyadonswa ubuyiswe eqaleni uzona ukuthi yeah ngithweni nje awuna mama unababa njengoba uhlala yabo into enganjalo now ufuna endaweni la uzofika ufike khona you are coming with your wounds ufike nala uyadonswa ngoba ningi again ubekwa wedwa kwenzakalani mina la yabo. So we not aware of these wounds abantu abadlule kona njengoba uthi Indlovukazi uyafika esontweni uyashawa culture yakhona leyo uyashawa la kuthambambe uvusela into zami manje nami ngifuna ukushaya ke manje abused. Abanye they sexually abused, they abused maybe a gang of people watching umuntu might go through the sexual abuse waqhamuka abafana abaningi bambamba incindezela bampressa down kwayilona lo wenza unothanda in a church environment uyabanja upressa down by the strong men mind you
because abantu abaningi they take part in lama procedures like kudingakala abantu abanamandla bazokucindezela. Pressed down by these different men.